pay back the money. Bacula culo lenye nabaholi babo. Leli culo i-EFF yethemba ukuthi lizozwakala ezweni lonkana. Lifinyelele nakwisigceme ezingaphezu kwezinkulungwane ezine komasipala. Kanti-ke njengoba ubuholo obuphezulu sebukhethiwe, sekugxilwe ekwakhiweni kweqembu manje. FF is a still new organization. Those people, they've never get too much chance to prove themselves. Then we're giving them another chance so that they can lead us, take us forward. Leli qembu linokuzithemba okukhulu njengoba abaholi balo sebevele bahlela ukuthatha abanye umasipala ngo-2016 futhi-ke basibona njengohulumeni olendile okhethweni luka-2019. We have got an excess of 1 million voters and paid up membership of about 570,000 as we are talking within 13 months of our existence. So it shouldn't be a problem in the next 18 months prior to the 2019 elections to have reached the 1 million membership. Kodwa uhambo olusabahlalele lunezinselelo njengoba inkululeko yeqembu ngaphakathi kulindeleke ukuba ivivinyeke ngombango wezikhundla oqhubekayo. Kanti-ke nezinga lokungaziphathi kahle lingahle libe nomthelelo ongemuhle ekukhuleni kwaleli qembu.